Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-13 September. Yo guys, kushubile namhlanje ethempelini. Bekade bephumile-ke abazalwane bezodumisa ngobuningi babo kwabazalwane bakaSiphamandla ngakwesokunxele, kwabazalwane bakaKhulekani ngakwesokudla. Bekuthi lapho kushumayela uSiphamandla bemane behlabelele kakhulu abazalwane bakaKhulekani bamgqiba uSiphamandla, bagcine sebethukuthela-ke abazalwane bakaSiphamandla basukuma baba ngenyawo bonke ophakathwayo nomaphalala nozondi baqonda ngqo eduze kwabazalwane bakaKhulekani. Hayi-ke noNdlovu-ke noSifuciya nabakhe basukumile bama ngenyawo, wathi uMaphalala, nina ningamahlubuka nemdlambila, hambani niyozitholela eyeni indawo yokukhonzela, hayi la, hambani la. Wamane wathi uNdlovu, thina singamaJudiya kaNgoza, size la ukuzodumisa uNgoza, asiyindawo. Wangenelela uphakathwayo wathi, yeyi, ngiyakubona wena Ndlovu ukuthi ikhanda lakho liqinile, awuzwa wena, thina safika kuqala la, le ndawo le isayihlathi, sayicaba, yazi yavuleka yanje, indawo yethu le, hambani. Wathi uNdlovu, njengoba kade ngishilo, thina singamaJudiya kaNgoza, sizodumisa uNgoza siyindawo la. Bathi ye, bavuma uMamzobe. Hey guys, wamane wathi uZondi, inkinga yenu ukuthi nochuku nje. Waqhubeka uNdlovu wathi mewukuthi uchuku-ke lolu esilenzayo la, nizokwenzani? Hayibo guys, yabona-ke emva kwalapho kumane kwasukuma khona laba abagqoka ophephulu ngathi amadodana akhona ebandleni, kwasukuma abakaKhulekani ngala, kwasukuma abakaSiphamandla ngala, bahlangana ndawonye. Yabona-ke lezi nduku abahleze beyiphethe begiya ngazo bese seyiphenduka izikhali guys, bekubhekene ngqo enhlamvini zamehlo. Shuthi kukhona oyedwa wabo-ke angazi bese sekwenzakalani, wamane wathi kukhona nokhulumayo la mina, ukhona nokhulumayo eza ngqo kubona. Yo guys, kuthe kusanjalo ngabona nje sekuyisibhakela emoyeni, sekuyinqindi emoyeni, hayibo, yiloyo phezu komunye nomunye phezu komunye. Hayi kwachwaza guys, babaleka omama, zabaleka imbali zasenkonzweni. Yeyi kwanzima. Kuthe kusanjalo ngabona nangu Sabelo eguqe phezu kwendoda exova ngesibhakela, wamemeza uGabisile wathi, Sabelo, wayeka ukumshaya. Uthe methi uphakamisa amehlo ubheka phezulu, nasi isagila sindize emoyeni. Hayi siqonde ngqo kuGabisile guys. USabelo wabona ukuthi hawe ma, nasi isithandwa sakhe sizofa phambi kwamehlo akhe, wadedela nobhuti akade emshaya, wagijima wayeGabisile. Hayi kwasho ukuthi ufike sekulethi guys, ukwazile ukumdusha uGabisile ukuthi isagila singamshaya ekhanda, kodwa samane sashaya yena kuSabelo la esikhalini ekhanda, othi qatha phansi. Hayi guys, uthe kusanomsindo kanjalo nje uGabisile belokethi, sizani Sabelo, vuka Sabelo. Lapho igazi kuSabelo beliloke liconsa nje emasitebhisini. Guys, bekunzima. Ingane yabantu yalimali impela ebandleni. Lapho bekukhoneleke eshilo nje ethi akuliwe bandleni. Hayi-ke asazi ukuthi uKhulekani noSiphamandla bazoyithini le, ngoba bona bebekade bengakhombisi ngisho ukukhuza, bebeloke bebukana nje ngamehlo. Kungabe khona nanoyedwa kubona ukuthi hayibo, nenzani bazalwane, yini i-chaos engaka? Cha, bebeyithulele nje bebuka ifilimu guys. Asazi-ke ukuthi iyozala nkomoni. Hayi-ke aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. uSabelo elimalela uGabisile, kazi iyozala nkomoni. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.